ake sikubingelele sizokini. Ngiyabingelela kanjani kodwa? Siyakubingelela sakumukela kwezikabhoqo. Wawumba umgodi Khuba ungasaqali mfowethu inhlokomo engaka wenzani washisa amazwe kwenzakalani konakele ePeople's Park konakele kuniphucuzeka mfowethu. Lebo tatazela nongathwele kusinda nongathwele ukinqamake babamba idindi umfulu uyangenisa ngenisa nabo phakathi negoda konke kemuka nje mfowethu mangiphethe wena ngisuke ngiphethe iqhawe ngisuke ngiphethe futhi inkakha ngiphethe inkundla umuntu usomlando masikhuluma ngosomlando ngikhuluma ngomuntu oseqophe emlando esabekayo mfowethu kusho ukuthini lokhu ngiphuzana Mpongozi kusho ukuthi abona amandla ami umusa yaNkulunkulu nothando engilibonisa abantu nokuyimisela ke ngoba hayi mfowethu umsebenzi ngeke uqhambela amanga mawuyimisela nomuntu engathini abantu bofike besho ukuthi lo muntu lo uyayenza lento so ungakhathazeki nenzondo suku nayo isikudalwa uthanda abantu abaningi abakunika lona abamzondo umuntu ongathandwa umuntu abantu abanandaba nomuntu ongayindawo abantu abayizivamona banendaba nomuntu oyi-threat wabambona lo muntu lo uyaphambili Khuba mfowethu ukhulu mangemnawe ngiyazi ukuthi semcimbini kaMcilela kodwa ngiyazi ukuthi kuningi nawe okwenzela abaculi okujulile likhona igama elibhlungu wakalikhuluma mfowethu wathi akubongeki abakwazi ukubonga uyabaqasha mfowethu abaculi uphinde futhi ubakhulise ngendlela eziningi ngendlela okusuke kukhetha ngayo abaculi abazongena mfowethu uthando nalo ngabaculi lujulile isukaphi lento uma ngabe ngangenzela ukubonga kufanele ngidikibale kodwa uma ngabe ngangenza ngoba kuwubizo angeke ngidikibale noma ngabonga ngoba uma usuke wenza into osukuthunya ukuthi uyenze uNkulunkulu nesizathu sokuphila kwakhe emhlabeni awubi nandaba nokubonga ngoba uyazi ukuthi umuntu ozokubonga uNkulunkulu nomuntu engakubonga ngeenkulungwane ezamazwi ngeke zenele ekuthenini ubonga umnikazi usuyedalile so ke mina ukusiza kwamabantu angibhekile ukubonga ngizoqhubeka ngikwenze ngeke ungezwe futhi ngithi kade ngangenza ukuthi angibonge ngazi ukuthi ngangikwenzela ukubonga so angikwazi ukushintsha indlela engiyona I'm not a fake I'm original so I will always be myself like this and continue with what I'm here for washaya mfowethu ikhona ke lento ethi mfowethu uyahlela imicimbi kunomcimbi ohlele eGoli kunomcimbi futhi lo ohlele eThekwini esingathi lo seGoli usudlulile sekuza lo seThekwini mfowethu bahlale bekweseka bephuma ngeinamba mfowethu loba sibona kukhanya amafoni kukhanya iPeople's Park yonke ithi Khuba wethu mfowethu ngathini umema abantu kuloya mcimbi abantu wezimhlobo abantu bayazi masuka la sibheke kwi All White ngomhla ka8 November sesiyodibana khona akukho unye ngisazokusho ngiyabona mana khona lento mfowethu ngifuna sisivale ubathembisana abantu kulonyaka kwi-album ngibathembisa ukuthi kuzophuma i-album sebeyojaja bona track 9 chef ubongile siyabonga khumbula mina ukuthi ngikholela kwi-album mina kuke kwa umculo wonke wajika umculo wonke umuntu kwabukeka sengazuthi awukho estyleni uma ukhiphe i-album eyodwa wonke umuntu enama-album amaningi yabo but mina ngamanje i-album eyodwa kuze ibe namhlanje so whatever into efikayo emculweni angidizi nayo mina ngindoda enomgogodla ngemalayo ngimkhona ngiyazi mina abantu ukuthi yini abayithanda kumina so ngeke ngize ngigudluke kulokho abantu bazothola umculo wami kuyilento abayifuna kumina futhi abangeke beze bayithole ndawo kunengoma mina engibhalayo ngeke zibhalwe omunye umculo ngisho ngakhala ethina ngisho ngithi yabona umfana la ngeke ayibhale le ngoma ingane ngeke ayibhale le ngoma funa umuntu onomgogodla funa indoda ojulayo funa indoda nje impela eganiwe bye bye. Siyabonga.